Mina ngiNhlanhla Vus'Thabede odume ngokuthi uSgemegeme. Ngizalelwe khona lapha ke kwaBrush endaweni yakwaCeza Zululand. Cha mfowethu ngoba nje sithole isiqoshe lesi sakhiwo lesi esakhiwe mfowethu sizosiza kakhulu. Ngoba mawuthi uyabhekisisa mfowethu ubhekisisa uthi nama ngabe lokena amacike efuna ukuhlangana wahlangana naleli lizenzele ekhaya lapha na kwaThabede njengoba ngingwaThabede nje nela kwaButhelezi lizenzela lapho nela kwaNgcobo lizenzela lapho kanti amaciko uma sesikhuluma kahle hle mina ngenza lokena i-visual art umsebenzi wezandla bese ngiphinda futhi ngingena futhi newethu nawe dadewethu ngingena futhi yena lokhu kuyi-performing arts o drama umusic icathamiya ubala yonke into leyo leli holo leli sifisa ukuthi yena ngabusiko khona ena iholo elizoba nje lokena kwaNcedo Mhlophe kungezeki lutho sizafisa ukuthi yena mase sebelenzile ke futhi akube nama program ke manje kaMasipala uthola ukuthi izinto eziningi zizokwenzeka ngendlela eyiyo sikhona ngikhona nanokuthi futhi yena isifiso sami ngoba seningibona ngathi sengithe ukukhula kancane nginesifiso sokuthi amaciko ke ngiwafundise nje izinto eziningi ngoba amaciko anetalent kodwa wazi ukuthi ukuze italent labo libe emakethe eyiyo lizongena kanjani njengoba ngibona nje mfowethu kumbala mfowethu engikuthengileyo ngeshwa ngibe ngiphuthuma ngabe nje ngivunule nje kahle impela ngoba ngishite ukulibuka nje leli eliphansi selihlezi iminyaka emihlanu ngilakha ngesikhulu lokho safundiswa yini ke umntwana wakwaPhindangeni ethi ukuzakha nokuzenzela ngibonga iNguna FM sengeke ngaya futhi khona sengeke ngaya futhi lokhu lapha ngichaza bangemukela ngiyafisa yonke imisakazo ukuthi ke ngifike kuyimisakazo ke kube khona ngwenze ngibonge nanokhasa ngoba ukhona njishenge ukuthi ngiyafisa ukuthi izinto ezizenzayo zivele ukuthi thina senza ini sinomlando omdeke la sinentaba lapha nakuthiwa uCeza le ntaba lena kuthiwa uCeza funeke le ntaba sihloniphe asihloniphi nje ngamehlo sihlonipha ngokwenza izinto zesintu ukuze abalungu mabephuma phesheya befike lapha bebuka ukuthi senzani thina angibonge mntaka baba la umdlalo weshashalazi sine ingoma yesigubhu mfowethu sinesitathamiya isitathamiya njengamanje mawuthi uyabhekisisa sebeshintsha manje sebefuna ukusenza ngathi umaskandi kanti funeka kwazi ukuthi isitathamiya siqala phi emizweni yaso isitathamiya kahle hle saqala lokho ezimayini ezimayini babehlangene ezimayini sebenezungu bahlangana obaba okhokho bethu bacula kwaphuma into emnandi ngoba uyokuzwa amadrama kushaya insimbi lapha yana bashintsha manje isitathamiya manje abantu abaningi sebeshaya ngisho insimbi iginci akufani akusiyo umaskandi funa umuntu azi ukuthi yena mawucula umaskandi funeke usebenzise iphi instrument uvunula kusuke kwenze njani uvunula ngani futhi njengangapha ena engomeni yesigubhu ingoma yesigubhu mfowethu bayifuna phesheya asazi sizoxhumana nobani asisize kodwa igcinini sifisa umasipala wethu usisize.